umphakathi unamandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazona ngoba saphinde sahlangana futhi emakhaya TV la ufisa khona abantu bendabuko besichazela ukuthi into zabo zenza kanjani. Namhlanje niyabona-ke futhi babukeli ukuthi siphumile singasolwandle la sikhona siphethe naye futhi yena umkhulu uSiqongqwane ihamba naye futhi umkhulu uDr Dube. Babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi siyeza futhi khona laphana eGoli eAquamarine khona laphana eProtea Glen ngomhla ka-30 sobe sesiphakathi. Babukele emakhaya gijima nje tshena nobangani bakho utshene noma wakho utshene nogogo wakho utshene nobaba wakho ukuthi bazobe bekhona futhi omkhulu uDr Dube khona laphayana eGoli ngase-Engine Garage. Siphinde sitholakale futhi ngomhla ka-2 khona laphaya eCape Town eGrandfontein. Babukele emakhaya khona laphana kwamakoti iStopi ningaphuthelwa. Babukele emakhaya umkhulu uzobe phethe zonke induku zakhe eziqambisa ikhanda. Babukele emakhaya ke sibabingelele siphinde sibamukele futhi nabo kuhlele. Sanibonani umkhulu sanibingelela nobabili. Sanibonani babukeli, sanibonani emakhaya. Yebo ninjani mkhulu? Hayi siyaphila. Hayi kuyaphileka siza futhi mkhulu uthina nisiphathele wona namhlanje na. Hawe sikhona eTuzokolwane. Yebo. Ukuchazela abalaleli ezinto ezenzekayo la emhlabeni zenziwa kanjani. Namhlanje na-ke ngiphethe inhlwathi. Ukwakhiwa kwenhlwathi ukuthi inhlwathi yakhiwa kanjani. Yebo. Inyoka yedlozi. Yebo. Elethi inhlanhla ekhaya uma ukuthi uyakhile usuyifakile le ekhaya yakhe inhlanhla enkulu. Yebo. Umuntu wakuleli ibheke. Yakhe inhlanhla le nyoka. Ngonichazela kahle ukuthi-ke uma ngiyakha lento yakha kanjani. Yebo. Kufuneka-ke isikhumba senhlwathi esingaka. Yebo. Lapho ubude bayo mhlawumbe singange 30 centimeter. Yebo mkhulu. Ubude baso. Bese ufuna indishi. Imanam le ndishi le efayo. Yebo mkhulu. Okay. Yebo. Ya uthathe-ke lesikhumba usibeke phakathi le ndishi. Usifake le ndishini phakathi isikhumba. Usibekise phezulu kanje. Yebo. Ya. Bese uthatha lo muthi ogayiwe. Ozobe usugayiwe. Uthathe ufake phezulu kwalesikhumba. Mophuma lapho kusufakile ufune ubulongo benkomo. Yebo mkhulu. Faka ubulongo benkomo ngaphezulu kwalomuntu. Nalesikhumba ufaka ubulongo benkomo. Ubudlala ubuthi. Yebo. Bese ufuna ubisi lenkomo ungathatha olubisi kube ubisi lenkomo olusengile. Yebo. Wona-ke lokho-ke ozophalaza ngako. Yebo. Uphalazele le ndishi. Uzophalaza usuku nosuku kube izinsuku eziwu-7 ulokhu uphalaza. Yebo. Uzothi kulolu suku luka-8 uzothi mosuyakhona-ke uthole iminyundi emithathu. Yebo. Ephakathi la kule ndishi. Thatha-ke le minyundi emibili-ke manje wena uyithathe uyifaka maphi emfuleni. Yebo. Uyilahla le usale wodwa umnyundi lo. Wona-ke lo mnyundi-ke osuzophenduka ntoni inhlwathi. Yebo mkhulu. Okuyona ezofaka imali. Yebo. Ngeke dokotela. Ngisathukile njalo. Ubona ngithulile ngisathukile. Yebo. Ngoba manje ngazi ukuthi mina inyoka iphuma ehlathini noma iphuma emanzini. Manje mawona ukhuluma ngenhlanhla. Ayisabeki inyoka le enhlanhla. Hayi ayinankinga le. Nawe futhi uzobona lena ukuthi yakhiwe yimina. Ayibulali futhi ayenzi lutho futhi. Lena uzokuyibona yakhiwe yimina le. Ayifani nale lapha ehlathini. Izobe ikhulela kuwena yazi ukuthi ekhaya wonke umuntu ekhaya. Kodwa-ke uyibeka endlini yayo yodwa. Yebo. Endlini engangeni muntu. Okay, yima-ke dokotela. Inhlwathi inyoka yenhlanhla.
Yebo. Okay. Ihluke ngani kule Juma Mlambo? Yebo. Ngoba manje ngiye ngizwa kuthiwa khona inyoka ejuma Mlambo. Hayi noma igama layo ejuma Mlambo noma isidlaliso sayo. Ihluke ngani ke kuyona? Dodo. Umbuzo omuhle kakhulu lo obuzayo. Sihlukene lezi nyoka. Yenhlanhla le efaka imali ekhaya. Kwenzeka izinto zonke lekhaya. Bese kuthi ke uMamlambo inyoka yabafazi le. Yebo. Ufuna ukuthi bathandeke. Okay. Bathandwa amadoda. Yebo mkhulu. Uma ukuthi meqhamuka umfazi onoMamlambo nombani usukuma ngenyawo impela emfuna lo mfazi. Usho ukuthi nami ngingayithintitha edokotela. Engadlula nje uyikhehla nje la ungathi hayibo. Abe konke amadoda amfuna. Yebo. Yiba-ke Ngoba muhle usuke icazimula lo nkosikazi. okusho ukuthi lowo nkosikazi onoMamlambo uma ngase abe nebhizinisi lakhe automatically ngabe selivele selinomamlambo phakathi futhi ngasebenza ngokushesha Kakhulu phela ngoba mase ethandeka nje kona lokho kwakha phela ukuthandeka ukuthi abantu bagcwale kuwena ngoba bathandani wami. Yebo. Obheka phela ngoba nasey'tolo zabelungu ukuqashwa lokhu yokuqasha umuntu omuhle aqashwa nombali. no Yebo. ngiyayizwa le dokotela Ya. yamaMlambo bengifuna nje incazelo kahle ukuthi ihluke ngani kunale okhuluma ngayo ngoba lo okhuluma ngayo ngiyayizwa naye ukuthi inyoka eletha imali kusho ukuthi inhlanhla cishe isebenze ngendlela efanayo noMamlambo. Yebo. Kodwa ke hayi ake uqhubeke mhlambe ukhona nami la ngizozwa ngakhona ukuthi hayi kasibe ngiyayidinga intwathi. Ya incwadi nje ikufanele kakhulu umndali. Kufanele nawe ube naye yakho ehlala endlini yakho. Yebo. Uyakhe wena uyivuse wena. Ihlala endlini ayihlala emakamelweni ezale cha ihlala endlini yakho nje novebeka khona ongangeni umuntu wena kuphela uzongena. Kodwa le ekhaya yakhe ihlahla kona wonke umndeni wale ekhaya leli igceke. Manje uma kwenzeke ngephutha izingane zangena la khona lenhlwathi abukho umbuzi nje kuyona inhlwathi. Yebo. Hhayi abukho ngokungakanani kodwa wena ufuna ukuqaphela ukuthi angeni muntu kuleni wena ungena uyakhiya uyavula into yakho. Njalo-ke futhi-ke uzolokhu umnika ubisi udle ubisi hhayi igazi udlele ubisi. Okay. Akukho mhlambe la hambe khona ngoba kathi ngakabi nami ugobela ngangilokwane ngizwa izinto ezihlukene ukuthi uma unesilwane osifuyile hambe ukade usipha ukudla sithi sifuna ubisi sithi sifuna igazi yabona ukuthi siyayishola ukuthi igazi labanye mhlambe la kulokwenhlwathi akukho yini la kuthi khona manje seyikhathela ubisi seyifuna igazi lomuntu akukho yini la isho khona kanjalo. La kube khona ingozana ezini kusuke kuyinto mhlambe esuke igazi esikhuphukela ifuna igazi lembuzi kuke ithi lomuntu ngalo uyidlela ubisi nje kuphela ngoba usuke vela akhelwe ngobisi. Yebo. Edalula ubisi lwakhe omnye ubisi lwenkomo kuphela uqedile. Okay okusho ukuthi singathi thina lokhu kwenhlwathi kahle inyoka yenhlanhla engenabo futhi Ubungozi. Yebo. ngoba manje ukuzwe ngempela kuthiwe kade usebenzisa ubisi lokhuzana igazi lenkukhu kuyakhuphukela kuthiwa Lembuzi. kuyakhuphukela kuthiwa Lenkomo umuntu ekucina. kusuka lapho ukonjwe emndenini. Yebo. Uma uyichaza ukuthi ayinjalo kahle lokhu kwenhlwathi kusho ukuthi akusona isithwalo kahle
Hayi akusona isithwalo kahle kahle. Yebo. Kuyinto nje. Lokukhuphula umsebenzi wakho. Hayi no ngiyayizwa ngalowo ndlela mawibeka. Yebo. Cacelile. Manje mkhulu ngiyabona ukhona ihlamvana oliphethe lapha eceleni mkhulu uSiqongqwane mhlambe ungasichazela ngalo ukuthi elani lehlamvana lokuliphethe eceleni kwakho lapho. Oh. Yabona lo? Yebo. Umfana lo engamethi igama. Ngathi bayosala bembuzi. Yebo. Isifulwane lesi. Angithi manje insizwa uma ithi iyahamba iye entombini bayombatha phela. Yebo. Ayi mangibathiwe insizwa uthola ukuthi ayi akuhambanga kahle isha udaka. Yebo mkhulu. Angithi intombi phela izoyikhuluma insizwa ithi hayi angisizwa lutho lokho ungakubona kuphakeme kungaka. Hayi ungalala kwaze kwasa ihonqa le. Yebo. Hayi ngoba iyayihonqa ngoba yini. Ukuthi asinaki thina izinto ezincane. Isifulwane lesi into yokuphalaza le. Uma uphalaza liyaqineka igazi la kwisifulwane. Yebo. Uma uphalaza inyongo iyaphuma okuyiyona nto ewusathana omkhulu kumuntu wesilisa uma eyocansini. Yebo mkhulu. Ukuze indoda mayihlulekile ukwenza umsebenzi wasocansini ithi hayi ma ngisola inyongo. Yebo. Nyongo. Kusuke ke kuyileyo nkinga enjalo. Lokhu nje kukodwa. Yebo. Qobile wakufaka emanzini abandayo wakuphuza waphalaza ngakho ugijima wonke amalungu omzimba inyongo le iphuma ihlalele. Goba, you remember I told you that I'm always dreaming sleeping with a man, and you told me that is a spiritual husband. So I was always wet in my vagina. I was always wet. Sorry to say this name. I don't know how to talk another name. I was wet always. So I take umshiseji ngayifaka kulento le yacaba. So ngacaba in my vagina. Ngasithela ngayo. Yazi into leziphume kimi. Yo. Yazi kaphuma into zinya zangihlangana nazo. Ngageza. Same time after 5 minutes mangithi ngiyageza ziphumile ngithi ngiyabona la kuphenti rami mangithi ngiyageza yebani angithi I'm trying to take my finger and I abasifazane masigeza ngifaka isandla sami ngaphansi ngikhona ukugeza ngebasikuni yazi ngeke you won't believe yazi ngaba a virgin azange nesandla sami singena from today yazi ngavaleka ngamangala but mina bengayenzeli lokho bengiclean kuphela but yona yazi yangiclean yangikhipha less discharge leza ngoba bengilora ngilala nendoda. I think it's the discharge from spiritual husband. So bengenza zona kuphela yebani bangithi ngiyageza yo yazi ngavaleka yavala ikwenza uvirgin yekwenza intombi ngathi une 10 years or 5 years. I'm telling you mkhulu, that's why ubonile ku voice note yini ngithe ngiza order more bengingafuni ukukutshela ukuthi ngi-order line, so ngifuna ukuyi-order yona ukuthi always kufanele maybe kayi-1 evikini ngiziclean. I know ukuthi vele yavala and akusachange mangivalile ivalile because ngiyenze kayi-1 mina but even today ngisavalekile ngathi ngimntwana omncane ngathi anginabantwana. Oh wow mkhulu, into zabo zi-magic yazi. Hayibo wow. Ngimangele nami namhlanje yazi ngiyi-virgin today. You can't believe I'm 38 years but you will think I'm turning 38 years but you will think I'm 10 years old. Msesi yakho ngiyayisaba shem. Hamba nomantokomane ufambasha ngokukhuphuka amantokomane. Hayi still nodaba uzoza wena. Ungajaha ukhozi ngeja mfana usekhotha impembe yomini.